Sanibonani Dumelang kaofela. This is Masha. Masha Rashist. Welcome back to Classified TV News. Let's look at the heartbreak. So if now you experience heartbreak, life in yakho, feel free to sibhalela. I'll drop in. Feel free to sibhalela. I'll drop in number yami la ku screen ne. Siyabonga. Then number 2, sibonge kakhulu for abantu asebe subscribe to channel. Then if you are new like channel, feel free to subscribe, turn on that notification button so that uzokwazi ukuthi ube notified each and every time when we post. Siyabonga. So today idaba lethu silithola kuZanele. uZanele usibhalele ngento awayenza yena ngalesikhathi sake high school, of which uthi ne heartbreak I experience even namhlanje ayikabikho heartbreak ake ayithola efana naleya, meaning la amanye ama-heartbreak wakhe angaphansi awekho that serious, uyangu-understand ne. Yeah, so uZanele usibhalele ku-WhatsApp, so indaba yakhe isizoyifunda kanje. Sike sijampele kuyona nje very quickly. Sorry for that. Sanibonani kwi-Classified TV News, igama lapho nguZanele. Ngihlala eNewcastle. So today ngiyadecided ukuthi ngibhalele ku-Classified TV News mayelana ne-heartbreaking engahlangabezana nayo while I was in high school. The worst part ngangenza grade 12. So nganginendlela yokuthi ngenze izinto zami ngendlela yami. Ekhaya nabengitshela ukuthi what to do, ngangibatshela ukuthi bangangitshela ukuthi what to do. Bengile ntombazana le esitshela ukuthi yazi, esitshela ihlakaniphile, only to find that bengibona manje ukuthi no, bengiziphazamisa empilweni, because okuningi ngiyasokola manje and nginabantwana abawu3 ngibathola kuma different madoda different. So ke nayo inkinga lapha ikhona. Ngangiphuhlela nobaba noma ubaba umkhulu engispoiler kakhulu. Baba ngikhule engispoiler kakhulu. So uthe mase ngireacha u17 years akazange besaba nepower yokungitshela what to do and what not to do. So na into engangiyenza, because of from grade 8 to grade 11 ngangatholi chance yokuthi ngiphume ngiyokwenza izinto zami njengabanye abantwana, because uma waye strict kakhulu yena. 6 la value gate ekseni ngiyavuka ngesikolweni, maphuma isikole uyangilanda uma usegate. So bengena chance yokuthi ngihambe ngenze yonke le nyova dem eyenziwa abantwana bamantombazana uma ngabe bethole freedom. So mina na into engiyenzayo, ngithe mangifika ku grade 12 ngaqala ngabona ukuthi okay, I can do better ke manje when it comes to dating stuff nakwezinye izinto ezenziwa amantombazana abase stage. So na into engiyenza, ngayithi mina mangaba ngiza esikolweni ngitshela ubaba ukuthi no, in a morning class. In a morning class yami ngiqala ngo4. Guess what? Why ngibelieve mina ngisho kanjalo? It's a pity angaze ngabona i-morning class iqala ngo4. But yena wayekwazi ukuthi angikholwe. Why? It is because baba yonke into engisho wayekwazi ukuthi ayikholelwe and then angabi nenkinga. Wangangiquestion if ngimtshela something. But uma yena it was a different story. She was very brutal uma ngaba kwatile, but ngangitranga akukho sesikhathi akukho semandleni ukuthi ngimsofnishe more, especially if ngiyazi ukuthi mina wrong. So angibatshela ngena morning class ngo4 and then iphume ngo7, and then ngo7 ngingena morning class futhi ezaphuma ngo8 mase ngingena isikolo, and then mangena isikolo ke ngibe sesikolweni, of which mina ngangazi mina ngiphume egateini lasekhaya. Ngase ngirequest because ngiphume ekseni kakhulu uma bengakhona ukuthi angikhaphe ngabo4 because besalele and then besebenza very late, ebuya late emsebenzini, abuye ngabo 12:30 sometimes ngabo 11. So ke manje bengakwazi ukuthi angivuke ekseni angikhaphe ngisesikolweni. So ke manje ngangithola chance kakhulu lapho because angivele ngirequest iUber and then ithathi ngibeke, of which mina ngangazi ukuthi ngivumelene nobani. Ukhona ke ubhuti angizona naye wayemdala kimi engishiya nga7 years old. The reason why ngangicrazy kanje is because wayengenzela konke engikudinga ngesikhathi engisifunayo. So nama ngenza short ngimdisappoint each and every time ngingidinga. So sakhuluma savumelana bese sengichazela ukuthi ngizeza kanje nakanje kuyena, since mina ekhaya ngumuntu under abazali. So angikwazi ukuthi ngiphume ngifike nabo 4:15 naye ezalungiselwe emsebenzini, but yena emsebenzini wayengena u9. So ngangikwazi ukuthi ngisispende nje isikhathi esihle kakhulu and then ngiphume ngesikoleni because ngazi ukuthi ngo8 ngiyangena. Ngangawangena morning class
Why? It is because ngiziphethe ngibona ngathi ngihlakaniphile, thinking that sengi-achieve a lot. Kanti no, it's just that ngiqala ungena stage. Guess what? I was a virgin by then. I was a virgin. So ke manje kuthe makuhamba isikhathi umfana wangibreaka ngibhizi ngenza leyo process yokuthi mangiphuma ngo4 ekhaya, then ngifike kuyena, then ngihambe ngesikolweni. Not knowing ukuthi uGuy lo unomfazi nabantwana emakhaya. Mina ngizibonela uGuy nje ngisho okay la ngingaba serious nalo bhuti because angibona financially ume kahle, and indlela wayengithanda ngayo nami ngangisho ukuthi naye singazithola sesikude esikhatheni esizayo. Sometimes when mangiphuma esikolweni ngiphume ngiyakuyana, then ngifike ekhaya ngabo 8 ngimtshele uma ukuthi no bengiyi-boyfriend yami, and ngimtshele uma ukuthi bengiyi-afternoon class sifunda nabanike abantwana. So wayibelieve kalula lo because uma imfundo into ebeyibeka phambili kakhulu ukudlula ezinye izinto. So ngithe mase ngi-pregnant, I didn't know ukuthi ngizabatshela kanjani ekhaya because bebengazi ngumuntu ophuma ngo4 ngesikolweni and then ngibuya ngabo 8. Some of other times if kwenzekile ngangena afternoon class ngesingabo, but mina bengisuke ngazi ukuthi bengiku-boyfriend. So ngithe mangimithi ke manje ngatrya ukuthola indlela yokubatshela ekhaya, and ngangibatshela ngi-proud ngazi ukuthi nabazomjabulela uGuy lo because wayisebenza ezimele, but it's just that akazange nje liqiniso lokuthi unomfazi nabantwana. Then ke ekhaya ngithe mase ngibatshelile ngangamtsheli yena ukuthi ngibatshelele ekhaya because wayehlele ngincane ukuthi ngingabatshela ekhaya because he thought bazongigwadela ngibe grounded and stuff, asakwazi ukungibona. Then ngabatshela ke kwelami side, ubaba nomama they were furious, but ngaleso sikhathi wathi ubaba, since ubaba ewumuntu othambile, wathi no sizayo kukamfana lapho ehlala khona, and bekungasukubo kwakindawo renta kuyona. But then ke saya ngelinye ilanga kulapho ngacishe ngaquleka khona in front of phambi kwabantu. Ngathi uma ngafika emini because yena bengijwayela ngiza ekseni ngabo 4 nabo 7 late mangiphuma esikolweni nge-afternoon class. So that day ngithe mangifika emini ngabo 11 angizange ngiye esikolweni, angizange ngimtshele ngizoza kuyena, and angangazi ukuthi off. That is why ngithe ekhaya sizaya kuyena ngalosuku lolo oluso because angazi ukuthi zabe off ngangimsebenzini. Mangifike kunemoto epake ngaphandle singayinaki singena, but when you getting closer to iroomin lakhe ngiyazwa ukuthi ngabantu abakhulumayo ngaphakathi. Ngiqala ngiziquestion ibe ubani labakhulumayo, and ngizothi khona nevoice yomntwana. Aqala into ziyamesha fast, but because angimthemba I never expected ukuthi ngingafike nomuntu. Ngathi okay no, maybe ngizinto zami. Safika sanoka lapho ke ubaba nokhaya mina nomasi me esayidini. Hayi avula, make vula aphume qala umfana. Athi mayivela ngaphandle hawu ngam angimbona like ebusweni uyabona ukuthi behleli nomuntu. Ngiqala ngethukeke manje ukuthi akwenzakalani la. Ngimbuze kuqala ngihlele nokuzibamba ngimbuze kwenzakalani la. Abese ebuza mina yena ukuthi kwenzakalani la. Ngimtshela no ngize no man obaba because of when you got me pregnant. Abese sethi yena no ubani wena sisi. Yo avela ngawezwa amadolo sometime ngavele ngakhala. Ngithi what do you mean ngubani? 93 yavela intombazana eminyango yabulisa sanibonana. Ayisivume yebo. Ngimbuze mina ubani wena sisi, ambuze mina nathi wena ubani wena. Manje ngibheke emunweni hawu lo muntu ufaka iring. Nkosi yami. La ngaqala ngabona khona ukuthi yebo kwenzakalani manje, like I felt like I'm losing my mind. Ngibuza ubaba kwenzakalani la? Baba hayi thina size la ngawe. Sitshele wena ubani lo? Ngithi no nangu uGuy ngimaziyo so and so, which is the one baba wengane yami le engithwele. Ade naye abangazi uqala nokungibona yena ngumntana esikole nahlanga nabantwana esikole. Nangiphela mangibheka unkosikazi wakhe usekhulile lo sisi. Ngibheka umama bangibheke ekhaya bangibuze usilethe endaweni right la. Ngivume mina yebo indawo right la. Ngijwayele ukuza la ngaze ngakhuluma iqiniso ngathi mina ngivuma ngo-force uye ngiza ngile ndawo le now that ngiyesikolweni. Kuma wangishaya ngempama. Ngaqala ngizibuza ukuthi yoho Nkosi yami kwenzakalani. That was the heartbreak engike ngayifacea, engike ngizaphinda ngayikhohlela life yami. Guess what? Even namhlanje umntana nami sezukhulile akamazi baba wakhe. That guy waphela emehlweni angimazi ukuthi waphelela kuphi, and ekhaya basahlezi bengibeka
bahlezi bengibeka iblame ngokuthi mina ngiyamazi baba wengane, it's just said bengifuna that guy because of ngazi ukuthi unemali and stuff like that, of which mina angazi kuyena umuntu engangibonana naye like la ngabona kodwa abafana bakwazi ukugila even namhlanje ngiyakwazi ukuthi ngiphume nje ebantwini ekuthiwa amadoda because baya-disappointana labantu laba okwangempela mpela igama lami nguZanele ngiyabonga nkosefy TV News. UZanele usibhalele abafethu uthi heartbreak akahlangabezana nayo ile aqeda ukusibhalela njengamanje la, nawe sicela usibhalele yakho lapha ku WhatsApp, ngizodrop inumber la escreenini so that uzosibhalela and then sikwazi ukuthi sifunde nathi. Please if uyafika futhi la ku-channel please ngicela subscribe, and then if so vele khona hit that notification bar, and then more uqeda ukuyititli uzobona uma sikufakela ivideo. Thank you. Igama lami nguMasha eMashada Schist.